Hey, uyabona kodwa manzi yami ngakhetha lapha kuwe. Ewisipha ubhede ayumuhle man. Awubuke nje. Ngiyondla futhi nginjalo. Angabe usufuna ukuthini ka uyayincengela ngiyakwazi phela. Ngeke uvele ungincome nje. Hayi, nkosikazi phela ngithi manje ngifuna ukukhuluma nemanzi yami ngifuna ngitubuza amagabade hathile. Hayi, ngiyabona nami. Vele uhlale phezulu kodaba ukhala ngani nondaba. Cha wemama kukhona le ndaba le yakho nodadewethu la ekhaya cha. Yona seyithanda ukungehli kahle. Angazi nibangani kodwa ngiyafisa manje umama engathi ngehlisa ulaka kulento. Bathu. Usho yiphi yona baba? Uyokuthi bangicomparisha nosisi lo wayekhona uzwana naye. Abantu abafani mama, abafani abantu ngenzeka ukuthi Ba-understandise phela ukuthi asifani. Indaba afanele ngihlezi ngimataniswa naye mina ngaso sonke isikhathi. kodwa phela mama wena weza la ekhaya uzovusa umusa ngithi. Phela ngizovusa kanjani umuzi mase ngiyawuvusa bona mengibuyisela phansi. Yeke indaba yabo. Uyabona ukuhlela ekhaya yiyo lento bakhuluma kakhulu. Wena ke vele ubakhombisa ukuthi la uze ngokuthula nje. Bese ngizenza slim. Nondaba uthi ngizenza slim. Hayi kanjalo. Ngithi mina nondaba uthi ngizenza slim ayini. Indaba kuzothi mekwenziwa izinto la ekhaya ngile ngiqhathaniswa nomunye umuntu ongasekho la ekhaya khona mina nje manje. Kodwa mama Debhana ngiyasho nje sikhanda ukuthula noxolo. Yona into izele la ukuthi uzohlanganisa umuzi. Mina noma yazi ukuthi nginakho ukuthula. Uyakwazi lo. Yephi pho kusebenziseke manje. Okay ngisebenzisa kona kodwa ngiyithulele. Hawu. Madoda lomfazi. Yini kanti? Engakusho ukuthi okwangikhipha nje emendweni la ngangiganele khona osisi bakhe abazange bangithande ngale ndlela engangitshengisa ukuzokwenzeka ngayo. Babenokungicwasa ezintweni ey'ningi ezazenzakala and nawe awuzange ube nesandla ekutheni ungeseke noma ungivikele njengonkosikazi wakho. So ngavele ngabona ukuthi indlela ekwenzeka ngayo angivele ngiphume ngihambe because nawe izinto mengizama ukuyikhuluma nawe awuyithathi serious ukhetha umndeni wakho over mina. Nilabakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle noPapa Ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le iBlack Live TV igama lohlelo wabuyelana emendweni sibuza lo mbuzo lesimile nganza kodwa sitshika sindawo igama lami King Sicaka wakaloqa nginamukele ke nani la ohlelweni nihambe nathi nizwe ukuthi kuzokwenzakala nekugcineni kwalolu daba asibingelele usiso lapha phambi kwami sawona nkosazana. Yebo sawona. Ninjani? Ngiyaphila njani? Ngani yakuthi ayisiphilile usubuya emendweni nawe ekhala nje. Yebo Ubani lo egama? Igama lami nguNtokozo Ngcobo ngishadile kwaShabalala. Ngashiya amahle. Yebo. Ngani yakuthi thatha usibeke kodabeni lakho wabuyelana ke wona emendweni. The reason ngabuya emendweni it's because ekushadeleni kwami kwaShabalala ngiye ngaba nenkinga noSkwiza bami. Oh skone. Yebo. So ngaba nenkinga noSkwiza bami bebengangithandi kunezinto esingabonisani ngazo ngomyeni wami. Bebenokuthi kube khona izinto abayifunayo engamele ngabayicela kuyena. Oh. So besingazwani nje besingashayisani bebengangiphethe kahle ekhaya kubo. So ngakhetha ukuthi angishiye. Ngezinye indlela bona bengahlalisile kahle eduze komuntu wakho. Yebo because bengiye ngizame naye ukumbonisa ngithi ngicela ukuthi sizame ukuthola ethi indawo siphume la ekhaya. Kungathi uthatha iside lomndeni wakhe mina ngibalekile empilweni yakhe. So ngakhetha ukuthi angishiye because abangihlalisile ngeke uzuhlale la ungafuneki khona. Iziphi izinto ongahle uyimention othi mhlawumbe lezi ngangibuka ukuthi cha noma ngathi uyabathanda osisi bakho kodwa ke mase bekufuna nalokho. Like kunezinto ezi-private kade beyifuna okwazi ukuthi ungacela amaphenti kubhuti wakho. Lawa ngwaziyo? Yes, awukwazi ukuthi ungacela amaphenti. Kodwa udadewethu ngaqala ngambe ngifuna. Lezo izinto ekufuze ngabe uyicela kumuntu wakhe noma kubaba wengane yakhe, hayi kubhuti wakhe.
Mhlampe at least kuba mhlampe wayecela ukuthi ucela amuphi imali bese athengeni manje wayevela asho ukuthi ngishoda ngamaphenti cela ungithengile amaphenti. Hawu. Mina how about ukuthi mina ngifila kanjani since ngunkosikazi wakhe. So ubhuti wabo lo wayewumkhonyana wakho umdala kubona noma mncane? Ubhuti wabo omdala. Omdala. And naye emesho uthi uzama ukuba protector kubanye abantu bangaphandle akafuni ukuthi baphumele ngaphandle so akafuni ukuthi siphumele ekhaya kahle kahle. Ufuna ukuthi nje sihlale la sakhe mina ngiyazama ukuthi sibe ne private yethu kumele sihambe sokwakha ngaphandle. So yena ufuna ukuthi kuphelele la cause uprotector sisibake so ngayibona ngingabalekile mina kumndeni wakhe awubeka phambili mina mengizama ukucommunicate naye ungiphusha away so ngakhetha ukuthi angishiye phansi. So wena sisi uthi nanixoxa kulento ukuthi ufisa nekhule niphume ngaphandle libe nomuzi wenu kodwa nangenxa ukuthi ingqondo yakhe ikose sibakhe akafuni ukuphuma kubo. Yes. Ulokho ehleli la uthi wona uyahlukumezeka khona. Yebo. Mana ngiyayibona nje indaba ezimbi. Shame sorry. Kodwa ake sibuyele kulezi niqala njola nje nithandana umuzwa lo muntu wakho ukuthi lo ubhambo lwami lo. Wawubona yini le ayenza emnandi kangaka uthi cha indoda le. Ay kona shame waye right sisajola before kwakhamba kahle wayengiphatha kahle sikwazi ukucommunicate ngezinye izinto sibonisana sihlala phansi sixoxa njengabantu abathandanayo. Kodwa kusukeni kwethu ukuthi sihambe siyohlala kubo akubange kusaba kuhle cause osibakhe nje bangikhombisa ukuthi cha bangidinga bangithanda. Ilanga before ni besemthethweni nisajola kwaziwe ku bengakaze ngibe umuntu ogxilile ukuthi ngiyakhona bengiye mhlambe ngivakasha usuku siyabuya nje besingabona abantu abagxilayo but nje since kuyena omdala wa decide ukuthi since uma kodwa la ekhaya ngicela ukuthi sivele sihambe siyohlala khona. Mina ngabe sengimbonisa ukuthi azama ukuthola ethi indawo sikwazi ukuba nezispace sabo nathi benesethu. Kwacaca ukuthi hayi kuyinhlanga kumuka nomoya wakhetha umndeni wakhe osisibakhe laba abavikelayo. Umuntu onjani lo baba sikhuluma ngaye mangahle umchazele umuntu ongamazi nje? Indlela engamchaza ngayo ngingasho ukuthi umuntu oright onothando kodwa umuthi uyambhekisisa uthanda ukulalela osisibakhe cause kwamina akangilaleli. Okay. Osisibakhe nje bakuyena kakhulu mina. Yes. Mina ngibalekile nje kuyena indlela engibuka ngayo. Sure. So unomndeni angithi nawe? Yebo. Beside ukuthi yena nosisibakhe kakhulu abamndeni wakhe laba ngakuthandi umndeni wakho uthini ngalento because akekho umuntu othanda ukubona ingane yakhe siyibizwa umabuye emendweni. Bazama ukuthi bahlale phansi bakhulume naye ayikwafana. Umuthi uyabuka noma mhlawumbe uthi uzama ukukhuluma naye ubukeka njengomuntu odlisiwe engathi udlisiwe. Kodwa manje ngiyezwa ukuthi phela vele udlisiwe cause osibakhe. Ekubo mase bengamdlisa bathini kodwa ayasazi. Umuntu oyitha kanjalo engathi umuntu odlisiwe ngesazi ke kodwa. So nami bengithi ngizama ukwenza ngendlela yami ayikho indlela ekwenzeka ngayo right. Ngakhetha ukuthi angishiye phansi. But asikhuluma inhliziyo yakho. Deep down ngaphakathi. Usamthanda lo muntu? Yes ngiyamthanda and ngibhlungu indlela engihamba ngayo cause yena akaboni ukuthi ulahleke lokukhona ngongekho. Ngiyamthanda kakhulu and ngiyafisa engathi angabona ngalendlela engibona ngayo sihlale phansi silungise izinto sibe right. But okwamanje ayikho into engayenza. Right uyabona ke manje ngobula ekhaya umshini ogaya amasayidi onke lo sizomlanda naye ubhodi sihlale naye la phansi ke sizwe ukuthi mhlawumbe udaba luhambele wafika apho yini le menza yena kwamukele kalulu ukuthi wena usekhe eduze kwakhe nawe uveze iside lakho ukuthi uzizwa kanjani naye azizwe kodwa for now ake sihambe siyoza ukuthi mhlawumbe emaxoxa nozakwethu lapha uMamdephana bazothini izothini indaba sizwe then okwesithathu sobe sikhuluma sonke uyakwamukela lokho? Yebo ngiyakwamukela. Ngana kwethu asambe enganza kwethu siyobheka ukuthi ithini intokazi lapha eMamlangeni endabeni lazo khuluma khona nobhudi sizwe ukuthi yena iside lakhe lithini asami. Welcome back mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni with myself uMlangeni uMagasela. Sibonga kakhulu kuKing Sicaka Luqa onondaba ngusiphathele uhlelo kamnandi yabo. Meqale yena yonke into yami iba right bafethu.
please don't judge. Ngokukhulu ithoba ngicela ubingelele ubhuti oseduze kwami bese ngiyamcela futhi naye ngokukhulu ithobeka ukuthi akubingelele imbukeli uzobe sesitshela ukuthi uba wakwabani and then mina ngizobe sengimbuza ukuthi uyazini ukuthi uzokwenzani la ekhaya. Sabona bhuti njani? Usaphila njani? Hayi nami ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukeli weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba wakwaba isibongo uqhamukaphi. Hayi ngicela ukunibingelela bakithi ku-TV na igama ngokhulekani wakashabalala. Hayi ngiphuma khona la eChesterville. Danko. So uyazi ukuthi uzokwenzani la ekhaya namhlanje? Yebo sisa yona ngiyazi uke wangibriefa nje kancane ukuthi hayi indaba ingami nomndeni wami. Okay. Please take me through umshado wakho ukuthi umama naqala kanjani ukuthandana izinto isa right kwase kubhedaphi kuphi la wabona ngathi akwenzekanga khona kahle and njengamanje wena ukephi ngama feelings emshadweni wakho samthanda umama usafisa abuye o nawe usuthi hayi sengi right? Mina nje engakusho mama impela umama ngisamthanda nala khona ngiyafisa ukuthi abuye. Siyabonga. Ukuthi kuphela inkinga zasemndenini zibe serious uthi uyazama ukuhlanganisa njengendoda yabo ubone ukuthi hayi cha uyahluleka ngoba abantu mabengazwani wena ugcina usurefu uhlezi ushaya impempe njalo ushaya impempe uthi uyakhuza ngala ushaya impempe ngala ushaya impempe omunye ufuna okunye badonsana yabo ugcina usungazi na ukuthi wenze njani. So njengomuntu omdala ekhaya ngiyengifisa nokubiza omalume ngibabizele i-meeting bonke ngibaxazululele kodwa ke lokho akwenzeki. Yini manje kuvimba ekuthenini ubiza abantu abadala mhlawumbe bangakusiza kulolu daba? Yabona unkosikazi mayingabe engajabulile ekhaya ngoba yena ulwele ukuthi sibe nendawo yethu. Kodwa manje ngeke sikwazi ukuthi sibe nendawo yethu ngoba ngisanakekela abantu basekhaya. Hayi Ifamily mina iza kuqala njengoba naye ngamlanda ukuthi ezokhulisa umndeni wasekhaya. Manje mayizofuna futhi ushiye umndeni umuphi ke lo ufuna siwukhulisa? Mshengu umndeni wakho nje angithi wena wamlandela ukuthi abomndeni wakho. Khona umndeni wasekhaya kube khona umndeni wakho. So wena obalekile umndeni wasekhaya nomndeni wakho. Okubalekile ukuthi yena ahloniphe la alethwe khona. Ngiyakuzwa 100% I agree with you. Kumele ahloniphe khona azama ukuthi sizwane sibuyiselane sizwane sonke. Manje makuyena ongafuni ukuthi sizwane yoba yena ethi abamthanda odadewethu abamthandi umama akamfuni futhi nami akangifuni. Wena ubona kanjani ngokubuka njengoref? Ubona ngathi abazali abamthandi noma uyena unenkinga nabo? Ngokwami mina into engayisho ukuthi kuyamhlula yena ukuthi azwane nabo kanti uyena ofanele azwane nabo. Uyena fanele enze effort ukuthi kube khona ubudlelwano bona bese beyamhlukumeza. Yebo manje ibona ke kuyabhuyizwana yonke lonto manje mina Mshengu yani ingane zabantu emakubo Mshengu musana ukulanda ingane zabantu niyoyiletha emndenini etoxic fanele nilunge awukwazi ukuthi ingane yabantu ngisho noma kuthiwa yena unepeace kanganani but mefika emndenini ongenayo peace imiphi magic kodwa azini angenze kanje Mshengu okukhulu ukuhlonipha angingakujaji angaqale nje ngikhulume ngize ngeqa amagula ngicela nje sivele simbize nomama bekhona ayikhulumela iside lakhe na ukhuluma iside lakho mina ke nonondaba sobe sesijudge ukuthi ngampela kwenzakalani futhi la mhlawumbe mekhona enye indlela esingakusiza ngayo nawe nomndeni naye unkosikazi singakwazi ukusiza mesihluleka futhi siyakwazi ukuthi siniprovide ngochwepheshe okudlula lokho umshado awuphela achithele inkukhu kutheni awuchithele amanzi ayikho lenkukhu. Okwamanje nje ngiyabona ukuthi ngizonyukela umoya kanti angisazi side le story la mama bo ake nginikeze ithuba ungajajeki nawe ngoba ngiyakuzwa where you come from and lokho kushoyo kubaleka kakhulu uma indoda vele you have to look after your family umndeni wakho uqala ufika aqala kodwa nawe ube right phela musana ukusithathanisa emzini etoxic bese nithasambe thina siyobe yinkukhu lamthuthu kanjani manje bukelo Black Life TV angifuni ukuthi ngize ngiphume esandleni asami solanda nondaba bafethu akeze. Phinde sinibingelele emakhaya ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni isigaba sethu sesithathu sikhuluma ke nezithanda nabama ex yomunye na ex yomunye sifuna ukwazi nje Nkosi yami size ngalithola nekhambi lokuthi silungise lesimo uKing Sicaka lo ngale kwasekudla sami khona uMamlange. Yebo King khamba kahle.
Hayi, siphelele ntombi njani ni? Siyaphila phela sothini. Hayi, sikhona nathi. Ukhulu ukuthobeka ngiphinde kubingelele futhi again imbulele umbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelani emendweni. But myself umlangeni Magasela nje bese shile uKings cha kwaluqa onondaba mina ngimbiza kanjalo. Kodwa phela lokho kwamangithi asibingelele ihambeli zethu sanibonani senihlangene ngiyibonile imnandi lanto King ukuthi sanibonani. Nokuthi lehlukaniselana ukuthi wasengikhulumile nogana afanele ngibingele into ayawo nje. Asivele sinibingelele vele umndeni nahlanganise ezulwini nini. Sanibona. Yebo, Ninjani? siyaphila. Nomndeni wakabani hlangene? So ngashabalala. So kusho ukuthi uma sishabalala noma sidishabalala. Yebo. Oh, Is this was a perfect okay. Tobi. Awenzi kahle. Right. Leader ke baba. Nganza kwethu kuyabonga mama. Uyabona kuhlangana nabantu abanemoya phansi yabo siyaphila. Yabo aphakele. Wakunakhethene kahle nje Khona kalaphi. Emhlaba. Bhuti ngiyabingelela ngoba ngaze ngikubona. Yeah. Ubani ubhuti? Hayi mina ukhulekane washabalala. Mshengu. Mshengu. Donga lika Mavusi. Mfowethu kunosisi la engicabanga ukuthi uyambona eduze kwakho. Lentokazi uyazi kakhulu. Sisa uthi fahla fahla mhlawumbe utshela ubhuti ukuthi yini yaxoxa emendweni. Engakusho ukuthi okwangikhipha nje emendweni la ngangiganele khona osisi bakhe abazange bangithande ngale ndlela engangitshengisa ukuzokwenzeka ngayo. Babe nokungicwasa ezintweni eziningi ezazenzakala and nawe awuzange ube nesandla ekutheni ungeseke noma ungivikele njengonkosikazi wakho. So ngavele ngabona ukuthi indlela ekwenzeka ngayo angivele ngiphume ngihambe because nawe izinto mengizama ukukhuluma nawe awuyithathi serious ukhetha umndeni wakho over mina. Sure. Bhuti la into evelayo sisi ukhala ukuthi entweni zonke lezayibalayo osisi bakho wabonakala kuyibona kakhulu abasebenzisa iphakethe lakho mangathi iphakethe ngisho imali ngangothi yena njengonkosikazi uyibona ngena right kunezinto abayicela straight kuwena nangacabangi yena ukushilo kokunye kwakho ukuthi nangacabangi ukuthi bengayicela kuwe njengama underwears kodwa wena njengobhuti ubonakale uthi awukwazi ukudedela izingane zakwenu emadodeni angaphandle ukhona njengobhuti uwena umsebenzi wakho uthi uyinakekela wachuza zona over yena mhlawumbe kusibeka esithombeni ikhona into enjalo sizithini izizathu sakho sokuyenza lento. Bhuti wami mina engakusho okuyizathu nje esiqinile enganikezwa abazali njengobhuti omdala. Yabo bashona obhuti bami abadala babekhona ngasala ke mina omdala. So ngenza lokhu abakushilo ukuthi cha mina njengobhuti omdala kumele nginakekele ikhaya. Kumele ingane zasekhaya zingasweli zingasokoli ngikhona ngisaphila. Manje ke bengithembile ukuthi nomama lo uzongilekelela kulokho. Kodwa ngibona ingathi ke sekuve kwaba inkinga ke futhi lokho ukuthi sihlale ekhaya sinakekele ikhaya. Okuyinto enhle webhuti ngeke ngidlale ngawo. Okuyinto enhle ukuthi izingane zakwenu inakekele ikhaya liphephe esandleni sakho. Kodwa angithi iminyaka iyahamba nawe uyakhula njengoba udecide ukuba nomakoti ulanda ingane emzini nawo abantu wayithembisa ukuthi uzoyijabulisa uzoyiphatha kahle uzoyinakekela iyafuna ukuzizwa inendawo ukuthi njengoba sengifikile la ekhaya iluphi ushintsho engiza nalo yipi indlela engiza na do you know ukuthi indoda ingahola 2.5 emsebenzini ihlele emqondweni ayazi ukuthi ayiholi imali ayikho kodwa once kwafika umuntu wesifazana ohlakaniphile akwazi ukuyenza leyo mali ivuse ikhaya yakho umuzi yenze inani ngoba useqala udlala idogfela wenza ini kahle kahle umuntu wesifazane wakho lo oseduze ubedinga ithuba kuwena ukuthi abe part of ifamily yakho abe namandla enqumeni oyithathayo usenzela odadweni but obonakala wena umshaya indiva ileyo nto emlimaza kakhulu engicabanga ukuthi ilona phutha elikhona la aselivezile ukuthi likhona njengoba usuvuma nawe sengiyayibuza ke mina bhuti ukuthi ngokwakho wawubona kuphelele ukuthi inqumo zonke ozenza uzenze ngaphandle kwakhe. Ya hayi lapho uyakhuluma bhuti iphuzu lelo nami njengendoda ngeke ngahlala phansi ngayicabanga lento ngayibuka ukuthi ayikona angizange ngibe sesayidini lakhe angimdefendanga kwezinye izinto
ebefanele ngimdefende kuzona. Njengendoda ngiyawabona amaphutha, ngiyafisa futhi ukuthi siwalungise. Yabo siphinde futhi sakhe ikhaya. Kepha Ngilalela uShabalala la uyachaza ukuthi yena uyafisa ukuthi ilungiswe leyo nto. Usuyalibona iphutha baba? Yebo mama, iphutha ngibonile iphutha. Ungalaleli nje unkosikazi kakhulukazi ekhala engitshela izinto ukuthi manje akulula ngisheshe ngithathe iside lakhe ekubeni nomndeni nawe uyangidinga ngala. Mingiya lapho ngoba thina siqala ukukhuluma uvele wakubeka kwacaca nje ukuthi umndeni ubalekile. yes. And nami ngathi ngiyavumelana nawe ngalokho kodwa nakhona phela lo muntu osumlethe ekhaya nawo umndeni wakho ubalekile. You understand? Angithi nabo sisi sebekhulile manje. Noma sabancane. Hayi bona basakhulile impela ngoba akasekho sefundayo manje. Yayizwa leyo nto bazoya nabo baye emzini yabantu. So kusho ukuthi wena uyobondla ngisho sebefika emzini yabantu sebehleli khona. Ukunakekela phela ukunakekela umuntu under age. Yes. You understand? Osadinga vele ukuthi abheke umzali ukuthi ubheke lapha nalapha most especially mase khona unkosikazi awungavumeli abantu bakini babe njani balimaza ingane yabantu esukelo wena futhi nayo wayiletha lapha kini. Ngiye saxoxa lokho ngaze ngathi guys akukho right ukuthi imndenini toxic bese nizoyivumela ukuthi ningene ingane zabantu bese nizonayigobisa amakhanda kanti izama punching bag zola mthuthu yini. Njenganye team kodwa sidlule la. Siqhubeka ntomba angiyindi. So sandwa sami wena mamazi uzizwa kanjani nje besebona iphutha lakhe uMshengu njengamanje? Ufila kanjani? Ngiyajabula ukuthi uyalibona iphutha lakhe and ukuliboneni iphutha lakhe ngizizwa ngikhululeka kancane but bengingafisa ukuthi sihlale phansi silungise izinto sibe right naye. But mawukuthi kuyalungiseka lokho ngingathanda ukuthi kube khona ukuthi mawukuthi kuyenzeka akwenzeke under one condition if kuwukuthi uzovumelana naloko engicela ukuthi cela siphume saye sibe nespace sethu ngaphandle. Beautiful. Sikwazi ukunikeza nodade bakhe sabe space yes. Baphile. Ngisatisfied ngayo yonke into. Ungakwazi ukwenza lokho Shabalala ukuthi uwakhele umama indawo yakhe yokuhlala abonkosikazi ashawu 5 naye kwakhe then bese ke ngoba phela ngithi mami uyakhumbula ukuthi uzovusa umuzi la ekhaya asisho ukuthi njoba sithi uzosikwa Black Life bava uyakhumbula ukuthi siyiphumele awusayike manje kaMshengu usafanele uphinde exactly fanele uphinde ubanakekele ujabula wena angajabuli wena noma wakho kuphela angajabula kaMshengu because namantombazana naye lo mqondo wena ongekho right yokuthi mase beganile umfana wakubo akusasibona bayi kamfana uma kamfana abanandaba ukuthi kwenzakala uma wabo kuphela nje lekudliwa nje hayi ngithanda le nto yini iyabhora banakekele phela bakwenzile onawo bakwenza uMessis. I always tell my friends abashadile mase befuna mase becikeka I know friends mase becikeka ngilalelani la lento lenina nayithanda nayijabulela usunayo usu ungrateful awuqala ukukhumbula ukuthi umunganjani ukuba uthane nalomfana walala nawe akushiya kanjani wakushiya nengane. So isibusiso lesi esiqhama uNkulunkulu and I always tell them ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi uma ushadile uzwane noNkulunkulu kakhulu ukuze kube lula because I think landlela ibukhuni bafethu angazi kanjani but inako nje kuba bukhuni ayikudingi nje uhambe uvukile angza uvukile uJesu lalela hakala bosanda yazi usiqalile ukhuluma ngeBhayibheli inkonzo indaba vele Passover no ngaba khona every day no yazi usukhuluma ngale yonto khona enye comment engangabona uMagasela she's in love bona and I'm asking myself ukuthi in love nobani ke nomfundisi yini uyakazi uzikhona abafundisi in love now mina bafethu ngiyakholelwa kakhulu uNkulunkulu angifuni uqamba amanga if you know me you know that if kwasebenza nami back nje you know nje uMagasela into yami nje ihlangene kahle kakhulu uNkulunkulu suka kude nalo yababa yabo istory nje engasixoxa ngelinye ilanga mengithola ithuba but okubalekile lokho ukuthi siswami ungawushiya umshado wakho umsamthanda uhusband yezo hlala nje la emzini wakho nilungisa izinto zeni nibe right nawe baba gqoka amabhuzu akho kube indoda ube indoda thatha inqumo right ukhulume nonkosikazi nje beshila uking ukuthi uma mekhona ngisho ukuthi 2.5 yonke into iba right ngoba sekhona phela ihelper yakho leyo ikhethele uNkulunkulu enamba nenze inqumo eserious yavuma aqala Shabalala uzophuma enxeba
Hayi ngiyavuma baba, hayi kumele liphume. Mm. Ukube ngahlakanipha ngabe ngaqala ngakho. ya hayi ukuthi wahlakanipha kenzeka phela ezinye izinto uyibone late sifunda ngamaphutha ashabalala ungayicindezeli kakhulu baba. Sometimes ukuthi uphusha uthando kubantu abathile kanti usulimaza uqondene nabo. Because nalo uthando liyalimaza. And bazokhohlwa bazoqhubeka bayithole lamadoda abo bakushiya. Khona abantu abanikeza uthando kanti ubanikeza sebeyaliyuza. Because not ukuthi mhlawumbe nodadweni ababoni khona la benza khona amaphutha. But kukhona into yokuthi mhlawumbe bengacabangeli wena ukuthi happiness yakhe ihambe ifikile. So sometimes you need ukuthi bese duze kwabantu abacabangelayo nawe ukuthi ufuna ujabule. If ungajabuli bengenendaba ukuthi ujabule noma ujabule, zama ngayo yonke indlela ukuthi uyitholele space whereby uzokwazi ukuyithola wena. Not ukuthi abazonda kodwa nabo uyabathanda kodwa into oyidinga kuphela nawe ukuthi ube right. Yabo. Futhi uthengele unkosikazi wakhe amaphenti lento yokuthengela osisi bakhe amaphenti isi wrong manje. Ngizwa kahle. Hayi yona Yabona ngizwa kanje kahle sengizikayela la like yo. Hayi kona basuke benza kakhulu kona. Sebecela ngegama nje. Hayi. Waxakeka phela wena uyamthanda umuntu wakhe uyabonza ayibo. Kanjani yani nabo yena abantu bendoma baba beyingane futhi ngabatshela. Banobaba beyingane futhi. Futhi ngabatshela bona ukuthi ababathengele lezi zinto abakwazi bangatshela umyeni wami ukuthi akabathengile amaphenti. Yabo yakuthanda lo sisi oyakuloyela cabanga kosisi bakho. Uyongikhohlwa ngifile. Ayo letha kuthi ngemlwela umfana. Ukuhamba kwakhe nje kwavuleka isikhala esikhulu kabi. Kodwa Ungcono busuyabona. Wabonakala ukuthi hayi impela hayi uyadingakala yena. Yabona ke makhamba umuntu kuvela esikhala usuku ubalekile. Hayi futhi sokumuntu wakho lo. Ugogo ungamiyeki. Ugogo wakho usebenza overtime. Into ogquma ngayo ungayiyeki intombi. Bambelele. Lo siqalile la show akekho ubuyela la nomunye. Siqala ngqa. Ubi. Ababasha amadoda ashaya phansi ngo5 aqala uthi angemdingi. Kodwa wona cha unenhlanje. Ashaya phansi ngonyawo. Kufanele ngifundise isiZulu manje king. Oh, Ashaya ngonyawo. phansi ngonyawo hayi ngo5. Kodwa ke phela ukutshala yabo sengiyavuna. Ngaza ukuthi asibonga kakhulu ithuba nesikhathi ukuthi nihlale nathi kulolu hlelo. Sithemba ukuthi nophinde nihlabezane nani kokulandela. Sesihembe thina. What a beautiful episode. Ngiyayithanda i-happy ending. Ngiyathanda ukubona abantu bethandana. Ngingichaza kwabanye ngithi mhlawumbe ngoba ngazalwa ngoFebruary 14 vele abantu babesothandweni because I love love. I'm a sucker for love. Udlala ngale date. Yeah, uchomi. Kinga wena. Anyways, thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane futhi, please make sure you do subscribe, like, share and comment. And uyazi ukuthi ukusubscribe akukusiza ngani king. Ukuthi uhlezi wazi ukuthi sesikhona siyatholakala. Ungazi usithole sekulate ayibo leyo nto. Sibonge sihambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.